Jesus. Abantu abasetimunila abasetimunila balo umuntu Masibingelele. Ndlovukazi is in the house. Ndlovukazi phakathi. Amaphoyisa afika azama ukuthatha kodwa into yes nama-firefighters for instance. Ukufa lokho ngize ngibe nayo ifeeling ukuthi mhlawumbe kube ngifile ngaba ngiyibona ngoba lento ifana nokubulawa kwey'ngane zakho, ukubulawa kwemfuyo yakho, uphila womnumzane bese usala wena uphila and we-expect ukuthi mhlawumbe kuyo yonke leyo nto wena they want to see how you react, and it's better not to be non-reactive than to react, especially when you are the leader, because when you react uyawukhatha umphakathi ngoba abayize kangakanani abaningi kodwa khona abazi ukuthi into esiyimele imfowethu nabantu dadewethu Jacinda esihola iqiniso kangakanani lesilakho. Lento it shows the biggest cancer ever exist in the human body. Ukuthi le cancer le phethe izwe ibisijule kangakanani ibalulekile ukuthi sifocus nganza kwethu ngoba this is a diversion of focus, but we can't blame it to illegal immigrants never, and we must blame it to ourselves that njengomuntu wedlozi uSamo okwesibili uqalaza okwesithathu bese ngibuka ukuthi vele ama-illegal immigrants they can't exist without our normal society.
ukuthi I think abantu phakathi into abangayi-understand nje lo moya ukuthi I mean sonke sinempilo esinazo yabo siney'ngane ey'ncane yabona nje lokade sise-Eastern Cape sefana manje ngitshela lezi iy'nsizwa ukuthi anande siyinsizwa lapha endlini ngoba manje sekukhona umuntu othinta ingane yami ngonyaka noma 16 years nawe uyabona ukuthi manje usungena enhliziyweni yami problem ungena enhliziyweni yami uzoyithola le nto efunayo but abantu abaningi baba nayo le nto ukuba abantu abaholi ngokuthandizwa umuntu acabanga ukuthi ngale kweSmile ayikho into yabo kanti manje awufuni uzofike enhliziyweni yabo but as much as sekwenzeka lokho kufanele sikhumbule thina ukuthi abaholi and uma ngabe uthatha le nto kahle kahle udela impilo yakho for isizwe yabo it's exactly even nalabo bayenza before 1994 even umushiya unkosikazi nengane ekhaya noma unkosikazi usuke wenzele ukuthi and it's the same thing lo akekho umuntu ofisa lapho sikutheni abantu bakore uncamalana ubaba wakho ngoba ngwesintu akudingi ukuthi uncamalisa ukuthi inkomo engene ensimini ngoba insimbi ayivumelani nempawu lokho iyaqhubeka ayibulala iyashawa nje ukuthi ayiphume ensimini ayibulala wathi le niyenza mfana wami kusho ncamalala wathi phela bengize ubaba umsholozo zoma wathi bengeke mina ngizokukhalisa uma yonke into ebeniyenza lala izwi kodwa inkomo iyangena ensimini ngokungemthetho ithiwe ngethwayithwa ngoswazi ukuthi-ke nomfana-ke ngoba into ephakathi eshwayo umfana osuke elusile uma engasayikhiphi la masiko nayo umfana uyakhipha ushawayela ngoba ibalulekile leyo ngoba I think into engasandastendekileyo laba abalusa iy'nkomo bacabanga ukuthi sekufanele bangashayi ngoba ukuze inkomo ibuyele kube kufanele uqale ubhadele usiko ngoba iqiniso lelo zizolunga isibathi mhlawumbe kungabiza impilo kodwa le yokushifta focus yenziwa ngamabomu the enemy must know that we know. No, definitely. The enemy must know that we know. He must trace us. We adjust. Kodwa le stage yes seselumoya ezinye izinto ngoba ngikwanga mase ukumta hamba sepona ngikhokhele manje ngale nto boss la yazi ngithe marathon lapho ngamanyesha kwathi wasibawuzoshuta ke akinabo abantu bamakhamera ngizwani namakhamera hayi khasi bare khona le ndoda nje yangixaka ngale ngifane ukuze ngivele kufanele ngikhokhele ayi manje ke nathi khuyizwe ngithi 500 Kubani? 20? hayi abantu nje laba abayikhandela into zabo phela abantu awukwazi uku-evaluate umuzi wendoda ingekho unqumela iprize yawo nanokuthi not even about umuzi kuney'ngane la anything could have happened so ukulimala kwey'ngane something that abantu into efanele ngabe bayibuza ukuthi ubani owenze lento
yonke lento abayinakayo ukuthi ubani ucela imali nani, that's not necessary. Into ebalulekile ukuthi ubani onesibindi sokungena emzini wendoda enzele ngoba efuna ukwenza into, Fanele. Kodwa ngicamalana nje ngakubonga kakhulu ngibonga ukufika kwenu okuye nokunye ngoba mina sengikhalile angiyena into okhala njalo ngikhalile ngoba ngivile ngisho kuhamba ubaba akaze dile kunyembezekile ngoba ngangimazi ukuthi ubaba ubani udinga ini kunalokho ngalo lokuthi abe ngesithunzi ahlonipheke akhulule ngesithunzi ngoba wazala mina Nxamalala ngicela ukuthi ngibonge kuwe wethu noma ngobese uMrs assignment ngoba njalo uma ukhuluma naye kuthiwa khona assignment ayibhalayo khona test ayibhalayo somdala Ngisubmit nje manje ngakho sifika late. manje ubone ukuthi ziyamjaha inkantolo la usafuna ukuba ummeli manje vele ayolwela futhi akasangithemba ukuthi ngizomlwela sefuna ukuyibamba Fundiswa ama circumstances esibhekene nawo ngokakhulu udlokolo wamachunu naye la mangobese ngcono ngoba was interviewer akutshena futhi ukuthi Wena hlangana mina yazifaka ayazi khipha nginenqaba yabafazi khona wethu yoka kodwa I don't owe the public to ukuchaza kodwa kubalekile ukuthi ngicela ukubonga kakhulu uthathe wethu bangobese bese ngisho ngithi mail ngamtshela mangobese ngocingo straight away ebhize ekhala ngoba ngiyamthanda ngoba uyakwazi ukusho ukuthi ukuthi bafithe ngibukele uyawazi amasosha akhe alele emnceleni wathi singithintile indaba thintile uphakela maxingwane yakuthinta nangibukelela elwa lapha na lapha ko Eddington bathi mina ngiyeza inkinga mangeke ngasondela mina nengiloze impi yodinga la abameli befasa amabhutsi njengoba sekwenzekana mfowethu angazi okuwe Nxamalala I know that you can't be super enough to deal with this matter but on Tuesday we are pulling the trigger because we are yonke lento esiyenzile Nxamalala enawo mangobese siyenze peaceful kodwa akasibopheki ngoba si peaceful insilandele ukuthi what is structure ngindaba yomuzi wobaba omkhulu what is structure ngezinye izinto no phakela na uthi structure lapha uyeke nje amawala akhe ubudlubudlu una unenkinga zakhe nje uyithulula kimi ngala ukuthi nje lonke ngihlebele endebele ethi ngikhathele ngidinga noma 2 weeks yabona kodwa udistracted nawe Nxamalala nje wade usho ukuthi kunenkinga uthi uzocela ukuthi insizwa zithi ukukhuthala uzokwenza iview emzini oyihlo omkhulu ngaphekwa lokho ngicela ukusho ukuthi hayi mfowethu sibe phosela eGoli polisi njalo umama ongizalayo umkhokazi wami yena umama kaFlod umama mncane ababa ngendoda nomama Anizange nibambe nabambisana. njalo ukhuluma ngibambisana bese athana Hona senifala manje hayi cha ngeke Wena ngaba mhlanje mina never. Uyabona lo sisusa njani? lutho Kale lingayi ngisho nje ngithi angazi ukuthi wenza kanjani kodwa yabonje le ngelo seyahamba nawe uyothola lesi sibatsha lesi. Yo! Oh, Jesus. mina yazifaka la shindi nawo njalo athi angibophela ukuthi mina ngithembe ne samukela ukuthi hayi abelungu hayi bangahlala and kwabasikhandela amaphilisi singawazi sazi izinto zotshani bawu1 2 kula lokhu kuzenza sengathi
kwela mabelungu. Ngangibonela incwadi yabo ukuthi ngiyaqala. But I think lezi zinto kufanele siyidlalile phansi ezinye yabo. Sibambe nawe. Oh, Msholozi. Msholozi mama. Yayizwa lo nto leyo. Ya. So, Kunjani? into kanjalo. Kunjani? Into kanjalo. Yindaba manje kufanele ungayiphendula ifoni. Uwakazi umfonela. Umusa uqamba manga wezwa so mina ngihlezi ngikufonela. Serious. Ngamkhulumisa kuthiwa zonke. Wakhuluma ngakufuni ngisho ukukhuluma ngathi uzokhuluma. Sibambele phela umoya. Ngithini mfethu? Ngala mfethu nje just into encane sikhokha. Khulumini ngakhuluma kodwa ngale awu ngingangibuzi nje ngale. Awukahle nje udlulisa mfethu amazwi yabona. Yeah mfethu awudlulisele amazwi emphakathini. Ngithini zose? Uzodlulisa nje mfethu ukuthi Ngizobona amaphepha nasenkantolo lapha. Ngiqale Msholozi. Mana kodwa khona umuntu ongikhangelayo kodwa ngobese. Yabona ngisengekholera into emfazane badayisana. Ubani manje? Cha badayisana. Mina ngakutshena ngathi noma ngisondela la kudingakala inkantolo. Ngiyacela kubuka manje. Nangu nje. Mana wabona nale kuMG nenkantolo la khona nenkantolo ngapha nenkantolo ngabangisazi. Kade ngimtshela manje kufanele siyixoxe eceleni. File kaso lesingakho lesini. Uniwe until bani? Khona Friday. Until Friday. I don't know. Anginikwe lutho nje. Cha uniki kufanele uyovela enkantolo. Hayi ngifuna amaphepha ngathi ngifusekise injala lapha. Asiphendule yazi Kufanele uphendule. Asihlale phansi siyibone siyiphendule. Cha kufanele uhloniphe enkantolo uphendule. Angizwanga. Uzabona phela. Inkantolo ngiyihlonipha ngoface hayi ukuthi. Sisho khona ukuthi Angiphela ukuthi uphendule ukuthi ubhala phansi. phela ufaka amaphepha uveluye enkantolo. Kufanele ufaka amaphepha okusho ukuthi uyeza. Ukuthini? It's easy Manake. Xolisa-ke kumalema. Ini? Isibonakala ngamaphupha. Mana. Dadewethu, ngicela ukutshela iqiniso. Kubani? Uma yena ebheke nenkinga yami, yini eyipublicize? Angeke mina. Ngeke uyenze leyo. Wahlale phansi siyibuke mina. Ngeke. Asiwabuka amaphepha. Ngeke la umalema udlala igame ngathi umdala wakhula ku-MC lesesidudla wajova wayeseyancipha ebayibhiltong. Ngeke mina ngizodlala ibhiltong umalema mina Kodwa xolisa phela. Cha senzela umalema senzela usidlule lento khona sona. idlule. Ifocus sethu kufanele ibe kulempi lesikuyona hayi kumalema. Akho. Macingwana siphume kulento yamalema sifocus kulento le. Manake. Ngicela mina. Umalema njengoba yena nje ephethwe icancer nje noma yini. Cha phela lokho akona ayikho lento ngokuthi asixolise.
Upho Florida. Akwena soba ne-meeting Florida waza Friday. awaza sokhuluma Sohlala phansi axolise siyibuke. khona sizophuma kulento yabo umsebenzi osihlale emathunga ngelanga ngibizela lenkantolo sobesimashaya yebo ma waza ma uzokhuluma hayi baba ngizamthatha Isabizisha. I was not, yeah. When I moved to like sometimes moved to a like where's and the worst part is we couldn't die. I was literally shaking. I think you just was in oh Jesus Mina yazifaka la shendi na ujalathi angibophela ukuthi mina ngithe mina samukela ukuthi hayi abelungu hayi bangahlala and wabasikhandla lamabhilisi singawazi sazi izinto zotshani bawu1 2 kula lokhu kuzenza sengathi kwela mabelungu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Jacinta and her husband visited the Ngizwe Mchwene's home today lapha eMbumbulu indithi egodini ngoba bahamba bonke siyababona kubo March and March, they are always together, marching together. So they are basically just there to support uNgizwe after what happened to him. We all know ukuthi kwendakaleni ekhaya Ngizwe. So bayile nje nabo bayo vela laphana ekhaya la Ngizwe today. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Say goodbye.